Ngithanda ukunibingelela futhi namhlanje balandeli bale channel. Nginesifiso sokuthi ngiphinde ngibuye futhi namanye amaphupho engifisa ukuthi siwachaze ukuthi ngabe asho ukuthini uma siwaphuphile ekulaleni kwethu. Igama lami ke nguHlengiwe Sibongo ngwaKambotho. Namhlanje nginesifiso sokuthi ngikhulume ngephupho elifaka utshwala, uthi uma uphuphe utshwala wena kusho ukuthini kuwe lokho. Uma uphuphe utshwala obunjani? Ake ngibaleke okwamanje utshwala besiZulu lobu obufakwa okuhambeni ukuthi kusho ukuthini uma uphupha leyo nto leyo ke. Uma uphupha utshwala ungumuntu wesifazane ukabili. Uma ubuphuphe ubuvova ake siqale la. Utshwala buyinto yasekhaya emsamo. Yasemsamo into nje leyo eyenziwa uma kuthintwa abantu abadala balowo muzi abangasekho. Bubeke buba yinto efakwayo. Benziwa ubani utshwala? Ubani umuntu omela utshwala uma kulowo muzi kunemicimbi? Kuba omama bakhona, omakoti bakhona, ibona abantu abadingekalayo ukuthi benze leyo nto. Ake ngiqale kanjena ke. Uma kuyinto yasemsamo ke utshwala, uma uphuphile wena kusho ukuthini kuwe uma ungumuntu wesifazane? Ungabe uphuphe ubuvova. Uma uphuphe uvova utshwala, utshengiswa ukuthi ke wena imindeni yalapha ekhaya ingakuthanda, ingakujabulela ukuthi wena ube yingxenye yalowo mndeni. Okusho ukuthi banesifiso sokuthi ugcine ube ngumakoti wakhona ngokuphelele. Uma uthe waphupha buchitheka futhi kuwe wena umuntu wesifazane, okusho ukuthi abantu balapha ekhaya bakutshengisa ukuthi kunesimo esithize sokuthi kungase ungamukeleki kuleli khaya ngesimo sokuthi bona abakwamukelile noma akufanele ngezinto ezithize ke bakwethu engeke ngizazi ngokuhlukana kwazo emakhaya esihlala kuwona nezimo zethu thina esiphila ngazo ngokuhlukana kwethu bakwethu. Kodwa nje usuke kusho ukuthi makuchitheka uyohamba kuchitheke nawe, uchitheke ungabi umuntu ophelela kulowo muzi. Kodwa uma uphuphe ubuvova okusho ukuthi impela abantu bakulowo muzi bayakudinga ukuthi uzoba yingxenye yomndeni wabo, ukwazi ukubaphathela izinto zabo sasemsamo bakwethu. Ake ngiqhubeke. Uma ngumuntu wesilisa kuthe uphupha wena utshwala besiZulu, kusho ukuthini lokho kuwe? Ukusho ukuthi wena womise abantu abangasekho, fanele kube khona obenzela khona, bacela ukuthi ubenzele ukhamba, ubenzele ubathengele okuthize, ubenzela amanzi athize abawacela kuwena, wena muntu wesilisa uma uphuphe ukhamba. Shuthi lapha ekhaya uma uphuphe ukhamba, uma uphuphe isiZulu kusho ukuthi wena uyacela ukuthi mfana sibe sicela ukuthi uke usenzele lokhu, usigayele nje noma kungasozoba kube into eningi, kodwa kusuke kucelakala ukuthi wenze lolo khamba lolo uma umuntu wesilisa. Ngobani? Wakhona vele uye emsamo ucela ukuthi ugayele lolo khamba lelo ke osuke lifunakala kuwena, usuke ucelwa nje. Uma ke uphupha ke manje lobu ke manje obesilungu ke utshwala ke, ake ngithi uphuphe utshwala besilungu wena ubuphuza, kusho ukuthini lokho kuwe? Kusho ukuthi wena uma uyiphuphe nje uziphuzela utshwala besilungu uyaziswa nje, uyatshelwa, uyatshengiswa nje bakwethu ngaphandle ukuthi ngize ngichaze kuze kube kude. Uyatshengiswa wena ukuthi esikhathini esifishane esizayo uzoba ngumuntu, uma uziphuzela wena bona, uzoba ngumuntu othi ushaya lokhu. Kukabili uyakhuzwa noma utshengisa ukuthi kunomuntu ofanele wena uzame ukumyekisa lesi simo lesi obesilungu lobo utshwala. Uyayizwa lonto? Njengoba kuwutshwala bokufika, kusho ukuthi wena uzozenzela into entsha, into efikile le, uzozenzela into entsha wena, entsha iqala ngawe. Uzongena kuleso simo, uyaxwayisa ukuthi ubheke kunento entsha ongase ungene kuyona ewuphuzo oludakayo. Nangendlela yakho izinto. Okwesibili, awukuzoba nezinto ongaziqonda kahle ngokuzenza kwakho, uzozenza njengomuntu ongazi ukuthi uyabona uthe ukushaya ngaleyo ndlela kancane. Ngidlule. Uma wena uthe uphupha umuntu wakunika utshwala, kusho ukuthini lokho kuwena? Kusho ukuthi obesilungu ekunika, kusho ukuthi wena kunomuntu ozama ukuthi uyamazi na umuntu odakiwe bakwethu, angeke ngize ngichaze. Umuntu odakiwe uyawa, asukuma avuke, aqhubeke nendlela yakhe, maye erole eshona phansi, kuningi nje kwenza lezo zinto lezo suku zenza ke.
ezenza mayenjalo ngokwasephusheni nokwasedlozini. Kusho ukuthi mawuwa utshwala ngithi buyakuwisa, kusho ukuthi empilweni yakho kuzoba nezinto ezothi ukubambezela. Zithi ukubambezela ungayiphambili ngokwasephusheni ukuchazelwa lokho. Uma-ke uphupha umuntu ekunikeza, usho kunomuntu ozama ukwakhela into ethize or ozokunikeza into ethize yokuthi impilo yakho ithi nje ukuba ne-setback kancane, ibambeke, ingayi phambili ngale ndlela ofuna ngayo, kodwa uthole ukuthi wena awuboni futhi awazi ukuthi lento ngabe idalwa yini. Uma uphupheke umuntu ekunikeza utshwala, uthole ukuthi le uthi uyazama lokho akwenzeki, indlela ocabanga ngayo ucabanga ukuthi sengiyazi ngizokwenza kanje, kodwa ekupheleni kosuku ugcina ungasakwazi ukuhlanganisa izinto wena obuyicabangile ukuthi ngifuna ukwenza kanje, ngenze kanje, ngenza kanje kuze kuzolunga lokhu. Uthole ukuthi usuwenzisa komuntu onjani, ophuzile. Njengoba umuntu ophuzayo bonke sonke siyamqonda ukuthi isimo sakhe siba kanjani. Kuba kanjalo-ke empilweni yakho uma utshwala ubunikezwe umuntu, kunalowo muntu owakha icebo elimbi lokuthi uyafuna ukubambezelela izinto zakho. Ungakwazi ucabanga kahle ngomqondo wakho ngokujulile, uyazi uma ngithe ngizokwenza lokhu, ngenza lokhu. Uthole ukuthi awusakwenzi njengoba kade ukuhlelile-ke. Okwanamhlanje bakwethu ngicela ukuthi-ke ngime lapho. Okuningi bakwethu ngicela ukuthi ningibhalele, ngizozama ukuthi nginiphendule ngoba ngiyakuthanda kona ukuthi niyangibhalela ngiphendule lokho esuke nikubuzile. Siqhubeke siye phambili bakwethu. Okwanamhlanje ake ngime lapho. Ngiyabonga.